Njengoba ngichazile ngichazile ukuthi umvuthuza lo. Uthatha igxolo, make sure ukuthi uthatha igxolo elingenambobo, okay? Thatha igxolo elingenambobo, ubese uyakha cinnamon powder, isihloko se-teaspoon, ufake kanje, ubese ushisa ilongwe. Ilongwe ke kufuneka ulishise libe liqala ukusha, libe ngathi liba bofu mawuzokwenza lento ngoba ilongwe lithatha isikhathi ukusha. Then bese uyabeka la, uzobeka la, lobe selibovu ke lakho ilongwe, ne? Lobe selibovu, uyasuka lapho, uyathatha amafutha, uyagconsisela, uthathe uju, uyagconsisela. Lobe selishisa ilongwe lakho, ne? Uyagconsisela, noma ngingaconsa kutheleke khona, bese uyayiyeka lento le. Uyiyeke lento le, izosha. Ilongwe lizoyishisa yonke lento kushe konke. Mase kushile konke, kwasha, kwalotha, kwaba umlotha. Usukhulumile yonke into oyifunayo nofuna yenzeke nani yonke into le oyidingayo. Mase ishile yonke lento yaba umlotha. Then uzobe uthatha iy'puni lezi ey'ngaka zokudla, uyakha iy'puni, ufaka la, ukha isipuni ufaka la soshukela omhlophe ziba u4 kulomlotha lo ozobe umlotha welongwe uhlangene nalezi zinto. Then bese uyayithatha lento uyifaka emanzini antukuntuku angango 5 liter, bese uyageza, uyakhuluma. But lento fanele uma uzogeza ngayo ntambama or else ekuseni. Lento ungayenza for 7 days, ukhuluma ubiza umsebenzi non-stop. Noma kuthiwa la bukade la uvaliwe la kwagangwa ngempepho, kwafika ilentuzana umthakathi wathatha impepho wacwiya la, izinto zakho zizokwazi ukuthi zivuleke zikhanye kube mhlophe kube kuhle. Siyabonga ke makube kuhle makukhanye kwehlabathi izolwandle, siyathokoza. Bayede.